Sanibona bazalwane, nikhuluma noThandazo Mthunga eJohannesburg, eSoweto. Sizoqhubeka indaba yesilwane. Ukuthi isilwane masize kumuntu sizokwenzani? Sisuke sithunyelwe isitha ukuthi sizohlala kulomzimba. Sithi masifika kuye zombona ngokuthi adle kakhulu, ngoba ukudla kwakhe akakudli yedwa, lokudla lokhu kuthathwa yilezilwane. Lo muntu uhlezi kuphi? Uhlezi esiswini, ngoba ngalesikhathi singena lesilwane, umphefumulo womuntu nalowo wesilwane, masingena lesilwane sibamba lo mphefumulo walo muntu, siyombeka phakathi kwesisu sakhe. Lapha phakathi kwesisu yasetshenzwa, kukhona izilwane ezihleli naye, ezihlelela ukumshaya, ezihlelela ukumfuna ukumbulala, ezimtshela amagama anzima azohlala ekhala. Omunye uzokutshela ukuthi esiswini bengishaywa ngamaketanga. Omunye uzokutshela ukuthi esiswini bengihengwe esihlahleni esomile, shaywa ngeimpama, ngitshelwa nokuthi ngizobulawa yilezilwane. Omunye uzokutshela ukuthi bengihleli namagundwane angiluma, noma ngabe yini. Mhlawumbe abanye bahlala nezinyoka, abanye bahlala nofezela, abanye bahlala nani nje, into nje engcolile. Kubese-ke umuntu ovaleka amehlo angaboni. Uthola ukuthi meke bona abantu, makabheka abantu, kuba ngazathi umhlaba uyinyikhala, awusilokukhanya lokhu wena onayo. Athi makenitshela, athi yazi ni green, nginibona ni green ngathi niyihlahla. Into esinaksi nje, sizele ukuzoyenza into engekho nje kuphileni, esekuphileni kobumnyama. Siyamdelelisa, noma ngabe umntwana owayethulile or kwakuwumuntu owayeright, uzombona ngokudelela nezimpendulo zakhona. Siyamtshontshisa, uthi angabona nje into nje, hawu abone nje ukuthi kwaqhamuka ithuba, uphila ngokutshontsha. Izinto zingalahleka, ziyofuna kutholakala ukuthi zithathwe uye, futhi uyaphika sinjalo nje, simqambisa namanga. Right. Uma-ke sekunjalo, sekufuneka umthandazo. La emthandazweni kufanele sazi ukuthi izilwane ziyadelela. Izilwane ziyadelela. Ziyathanda ukukuhleka uma uqala ukuthandaza. Ziyahleka uma uqala ukuthandaza. Mawuba emotional sekwehla inyembezi, zihleka kakhulu. Zithi nango, hey, uthi wenzani, uyathandaza. Kodwa mase uqala ujula, sowushintsha ne-attitude. Ngoba umkhuleko kufanele ukuthi ushintshe, mase ushintsha ne-attitude, ziyakubona and ziyakusaba. Ungaboni zikuhleka nje. Zikuhleka ngoba usaqala umkhuleko. Zibona ukuthi uba emotional manje, kuba nalokuthasheka. Mawuthandaza kuNkulunkulu ikhona le soft spot obanayo. Uthasheke maqala kuphuma inyembezi, oh ziyajabula. Kodwa ngalesikhathi sowushintsha, sezibona ukuthi uyathukuthela manje, ngoba mawulibela ukhuleka amandla ayakhula nawo. Ziyaqala ziyathuka. Nizobona ngani ukuthi sekunzima kuso. Uyakhala lo muntu. Uyokhala lo muntu mawuqinisa emkhulekweni, akhale kakhulu, akhale kakhulu, akhale. Nawe uyaqinisa la emthandazweni, uyaqinisa la emkhulekweni. Qinise la emkhulekweni. Mawuphakamisa isandla sakho usibeka phezulu kwalo muntu, ukhala kakhulu. Ngani? Ngoba izandla zomthandazi zinomlilo bazalwane. Phuma umlilo la ezandleni zomthandazi. Ziyasha, ziyasha. Ngathi ngiyazibona mhlawumbe ehlubeka izikhumba, picika amehlo, ziyasha. Umkhuleko loyo. Ngaleso sikhathi zisha, sezifuna ukuphuma kulomzimba. Ngalesikhathi zifuna ukuphuma kulomzimba, ziphuma kabuhlungu, ziyawhluthula kangangokuthi uzolimala ngaphakathi. Yabona nje na mawucunta ukhula ekhaya, mawudonsa kuphuma nezimpande. Ziphuma kanjalo nazo. Manje meziphuma la enyameni yomuntu, you can imagine ukuthi umuntu ulimala kangakanani. Yingakho sizothi mase sesiphumile. Yabona ngalesikhathi siphuma, sesiyaxolisa manje. Masiphuma siyaxolisa.
wazi-ke manje ukuthi sesiyasha. Size siqamba amanga sithi sengiyahamba kanti sifuna ukuthi wena uyeke. Wena udinga ukuthi ulalele ukuthi ngempela yiso na, uqinisekise ukuthi yiso na. Kuko konke lokho okukhuluma wena uqhubeke ukhuleke. Uzombona ngani ukuthi umuntu sekebuyile? Uzombona ngevoice yakhe. Ngoba ivoice yesilwane kuqale kube ivoice yomuntu. Mawulebele ukhuleka, ishintshe eqhamuka ivoice ongayazi. Mase sesiphumile uzoyizwa le voice yomuntu abese ayasho ukuthi hayibo kwenze njani. Uqhamuka confused ukuthi kwenze njani? Mhlambe ugcine ehleli nani. Nakhuleka nina. Siya manifesta lento yena usavalelekile. Ngalesikhathi sekeqhamuka seyiphumile zona. Ngalesikhathi eziphumile ziyephi? Zibuyele la ezayiphume khona. Ziphuma kabuhlungu. Zibuyele la ezayiphuma khona. Yabona ngendlela eziphuma ngayo la. Mazifika kumnikazi, ziyaduma nalapha kumnikazi. Singena kabuhlungu ngoba kufanele simshaye. Ngoba simshayela ukuthi usithumele endaweni la sishiswa khona. Fanele singene kuye umnikazi waso enzi noma yini. Ingakho sithi sivalele mthandazi. Ngoba njengoba usikhiphile saya kumnikazi, umnikazi naye unenkani. Naye uyasibuyisa. Uyasibuyisa naye. Lesi silwane. Manje kufanele ukuthi masiqeda ukuphuma siyavalelwa. Uyaqhubeka ke wena ke ngomsebenzi wakho. Ngicabanga ukuthi into eyenza ukuthi abanye kube neperiod yesikhathi esithize size sigcine siphumile yingoba besuke bengafuni ukuthi umzimba womuntu lo ulimale. Ngoba mawusikhipha same time siyalimaza ngempela. Kodwa mawulibele uyenza treatment kancane kusho ukuthi lo muntu yasincenga ukuthi mesiphuma singalimazile umzimba. Kodwa immediately siphuma masifika lapha esaqhamuka khona akusabi mnandi. Mesingena lapha na kumnikazi singena kabuhlungu uthukuthela azafuna ukuthuka nina ukuthi nina yini enimthumela ngezinto kanti into zakhe ziyiyele nina nishongo nokusho ukuthi hamba kuzibani zona yize ziyiyele. Yabona la into engifuna ukuyiveza kukhona leswasho abantu abangasinakanga engifuna ukusiveza. Abantu bajwayele ukugeza ngobulongwe benza amabhafu emifuleni. Yabona makhono umuntu onesilwane ukhuleka ubulongwe bomile buphenduka umuthi. Washisa ubulongwe esigodlweni lapho. Yazi ungakakhuleki nokhuleka siyabaleka. Ubulongwe bunamandla ngaphambi kwezinto zakho oyiphiwe ezaziwa uwe singeke siveze osebenza ngazo. Kodwa ngithi ngishare ukuthi bathandazini bowazi ukuthi ubulongwe bomile ilwane ziyabusaba. Kujwayeleke ubulongwe obumanzi abantu begeze ngabo benza amabhavu. Kodwa nalobo bomile buyasebenza kakhulu emntwini onesilwane. Mawushisa nje sifana nento ngingaze ngithi singafana nezinyamazana mawushisa izinyamazana. Manje bazalwane indaba yokuthi sibalekele ukukhuleka sinabantwana anyeke sisize. Ngoba uyabona isilwane mase sesihlezi isikhathi eside kumuntu ziyamemana ziba yiningi. There is why ubona abantu abaningi balehlekelwe umqondo behla benyuka nemigwaqo zisuke seziningi. Manje kuyafuneka ukuthi into ufuna usheshe uyiphuthume. Ngizokhuthaza abazali ngabantwana babo ukuthi abantwana mabakhulekelwe intathakusa because abazali bayahamba baye emisebenzini. Abazali babuya bakhathele balale bavuke baye emisebenzini. Abantwana laba bazothandazelwa ubani? Ngoba abantwana bamvikthi ekolweni. Thina ngesikhathi isikhula sasazi ukuthi ubuthakathi bukhona. Kodwa namhlanje sekuhlangene nesathanism. Manje abantwana mabafika ezikolweni bahlangabezana nento eziningi. Bathola imimoya emibi. Eniyathelelana. Yazi ukuthi iyathelelana.
Yingakho mangabe kunomuntu enimkhipha isilwane la, ningambheki phakathi kwamehlo. Idimoni liyajumpa masisha, lathola amehlo, umbhekile, liyaphuma lingena kuye. Manje ungambheki emehlweni umuntu okhishwa isilwane, okhishwa idimoni. Idimoni nesilwane into ecishe ifane. Khishwa idimoni, ungambheki phakathi kwamehlo. Khuleka nje wena wenza into oyenzayo, kodwa amehlo angahlangani nayo, ngoba sathola amehlo siyadlula, sidlulela komunye. Idimoni lenze njalo. Manje abantwana bethu bayadinga ukuthi sibakhulekele. Abanye abantwana basabuke ezikolweni, kunezinto abathi bona bayibona phansi kwezihlahla ezikolweni, abanye bayibona. Wena ongeke uyibona abanye abantu ezibonwa abantwana kuphela. Nakhona uthola ukuthi a specific child, leso silwane leso sizo kulowo mntwana. And siyakwazi ukuthi lo mntwana lo meke nalento iphinde ingene nakulo. Manje kuyadinga ukuthi sikhuleke kakhulu. Sinenkinga impela la. Sinenkinga impela yemimoya ezikolweni. Nkosi yami, asibakhulekelele nabantwana besalele ekseni. Uthi uphuma uye emsebenzini, uwazi ukuthi ukhulekile, ngoba bona abakwazi ukuyikhulekela. Badipende kithi ukuthi sibakhulekele. Ngicela ukuthi iNkosi ithele umusa. Amen.